Yabona nje usisi wangishaya nge-miss call, ngamsendela u-call back, hayi lutho ukufona futhi usisi. Eyabafo-ke nje angiyikhulumi nje, hawu yinja nje leyo, mguludwe nje. Kanti engabe ngiyayenza la, ngivele ngiyobona umngani wami uDlamini engimhlephulele lo mbila, ngoba vele naye ume namasi uyanginika sidle. Ya aye ngimbona, mhlawumbe singazi ngipharish nje futhi nomngani wami, ngoba nje lagida idlozi madoda, ubafa uyabafa. Ehe bafo, ehe angu yaba njani kweli bafo. Ya asenze kanje ba, anginyukele lapha entabeni bafo, so asizwa kahle ngisho entabeni bafo, sinikele entabeni obamba ncane. Ya bafo, ya imake ukhulume ke bafo, ngizwe. abafunga ukwazi ukwenza la mina eThekwini nenkinga bafo. Ya bafo kuyikona, lalela phela bafo, kunetoho engifuna ukuliphuthuma lapho. ngiyakwazi bafuna Ya ungaloku lapho angeke ukwazi bafuthi uze lapho, ungaloku uqinisa ikhanda bafo. Ngizohlala ngingena etohweni bese ngiyahamba ngiyofuna indlu. Sizwana bafo, ehe ayikho nje into enqabayo, ngiyeza nje einsukwini ukuze ngizokwazi ukuthi ngihlalele ngalapho ngisebenze bafo. Ngikhathele umbila namasi manje, sokhuluma mase ngifika lapho bafo. Ngeke bafo, ya ayisuka abantu abavele babe nomona nemjondolo, ungathi umuntu uhlala eThekwini. Aha nje bona nje hayibo ya ndaba ukuchitha isikhathi nje, asisachithwa isikhathi manje. Uyaphi lo? Hey man, ziningi ingubo phambili. Siphi isikhwama sami, ngiyahamba ngempelani manje. Hey zobe kubone lo. Ya hayi kusale lo ngishiya amatekisi. Hayibo, nasi isikhathi sihamba, ngivele ngihambe. Hayi sesohlangana ngendlela nalamatekisi.